Bazalwane, ubukhona bukaJesu namandla kaJesu akwenzanga izitha zakhe zabona. Naye ke ngicela nibambe ifoundation elandelayo. Ukuthi into ikhona akusho ukuthi uzoyithola. All right. Spiritual bull. Ukuthi into akusho ukuthi sondelanike. I-availability doesn't mean you receive. Hallelujah. Uyakwazi ukuhlupheka into eningi. Uyakwazi ukuyiswela into igcwele. Kodwa kuba wena wedwa. Awu Jesu. Jesu. Tshela makhana ukuthi into ikhona. Akusho ukuthi uzoyithola. Khulumani bazalwane ukuthi into ikhona. Akusho ukuthi uzoyithola. I-availability doesn't mean. I-availability doesn't guarantee i-accessibility. Iyakwazi into ikhona. Kodwa ungabi nayo. Akakho uJesu ezweni. Sino Jesu sonke. Sino Jesu sonke. Ngoba i-availability doesn't mean nakho. Okay ke angiqala from the natural bese ngiya kwi supernatural. Azikho imoto emagaraji. Zikhona. Siya drive sonke la. Cha. Awutshela mkhani sengiyamuzwa kancane ke lo baba ngiyamuzwa kancane awutshela mkhani ngiyamuzwa kancane yabona bese thinta imoto hayi ke sekuyakhanya ngoba ilicense nginayo kodwa imoto ayikho ya awutshela mkhani sengiyamuzwa kancane kudlovu manje ngiyamuzwa obukhona beyimoto akusho ukuthi sonke sizoba sondelani badlala enkosi nikhona sikhona kodwa zona imoto futhi zikhona ezakhiwayo khona segaraji khona siza ngomkhumbi kodwa futhi wena awunayo ngoba i-availability i-abundance ubuningi bazo akusho ukuthi automatically Yes, gama lika Jesu. Okay. Amen enkonzweni. Amen. Asiye number 2. Abekho matric esikoleni. Bakhona. Grade 12 abekho. Awekho amanyuvesi. Bakhona. Sino matric sonke la? Sinama degree sonke. Sinama diploma sonke la. I-availability ayisho ukuthi awujamane uma sethithi isikole ngiyamuzwa kancane futhi umtshela bese thithi into zesikole lo baba ngiyamuzwa kancane ngiyamuzwa ba nantu ngoya phesheya kodwa kusho ukuthi wonke umuntu olapha awunasenithula manje niyathinteka kanti awutshela makhana ubuningi bento ukhabazela ubuningi